Ulala nami, mama, ubabulala nami, ubabulala nami, ubabulala nami. Ngithi mama, ubabulala nami. Cela ungincede mama, ningibophele ubaba. Siyangifana nomuntu oganilela ekhaya. Cela ungincede mama, ningibophele ubaba. Ngithi mama, ubabulala nami, ubabulala nami, ubabulala nami. Ngithi mama, ubabulala nami. Kunesililo sowesifazane okhala salusizi, uthi wangibulala ngimcela, ngimemeza, ngiphebeza, ngihebeza, ngifuna usizo. Okungenani enzani ubulungiswa ze ngiphumule, ngipheleliswe, ngiphinde ngiphile kuleli zwe. Ngafa kabi ngesandla sendoda engenandaba. Kukhala umama ethi ngafa kabi, ngadayisa izingane zami, kazidla imbizi leli sikhundla mangigobolele eziko. Wanginyukubezeni, uyaphila, udla nhlamvana. Abakazodlo bamdedela bethi ufakazi abo ukuthi ngafa kanjani. Imini ufakazi wangibamba ngimkhuza, ngithi usukwenzile ubukufuna, ungabe usangibulala. Ngingufakazi, ngafa kabi ngikhala ngimnceka. Ufakazi ofunakala ngokufakazi unjani? Athi usisi omncane angibambe emagqubu namuntu ongenangitholana umzimba wami, ngilele kabi, ngixamalazile. Ngitholeni ngihlalise ngentombi. Wafohlisa sikababa kasihlupha ngokungibhathisa, ngiqoqe ngemlenze, wangishiya ngidangalazile. Baningi esife nabo ngesandla sowesilisa ongenandaba. Abakazodlo bahleka usula benzi lutho. Kanti kubaluleke ngani ukuphila komuntu wesifazane emhlabeni? Ukwazi insele nkahle mahlathini. Mama, ubabulala nami. Cela ungincede mama, ningibophele ubaba. Siyangifana nomuntu oganilela ekhaya. Cela ungincede mama, ningibophele ubaba. Ngithi mama, ubabulala nami, ubabulala nami, ubabulala nami. Ngithi mama, ubabulala nami. Cela ungincede mama, ningibophele ubaba. Siyangifana nomuntu oganilela ekhaya. Uqinisile yini ubaba mama mayethi amathangama mkhumbuza wena ebusheni bakho? Mama, ngabe kudala walazi iqiniso. Inkinga ngivinjwa ile nhlamvu esibhama nokuyibeka phezu kwamathangami njalo ubaba mayiqeda kungidlwengula. Owami ubaba uyinyoka, uyathusa mama, nginokumsaba. Mayisondela kimi ushintsha abe inkemba, ubukhali macala wonke. Ubaba ubona ukudla kowami umzimba kube lula mayisefuna ukuphakela inkanuko. Ngilizwile iphimbo lakhe ekhuluma namadimoni ezweni lobumnyama, ethi angisoze mina ngamvulela icala, efunga ngenhlamvu esibhamu kwelami ikhanda, khanda, khanda. Ngithi mama, ubabulala nami. Cela ungincede mama, ningibophele ubaba. Siyangifana nomuntu oganilela ekhaya. Cela ungincede mama, ningibophele ubaba. Ngithi mama, ubabulala nami, ubabulala nami, ubabulala nami. Ngenhloso yokukhululeka kwezothando, kanti siqambe esishila amadoda nje akhanda uzungu lokudlwengula iy'ngane egameni lothando, ngoba amadoda manje awasacabanga ukuvusa imizi yobaba nekusasa ley'ngane zawo, kepha acabanga ucansi uma ebona iy'ngane zawo. Ufakazi walokho yisikhwele ingane make yaqoma indoda iganunwako ewaziwabhubha umhlaba. Yazi besilindele ilangabu lomlilo ngey'nsuku zokugcina, sangabufaka ubuciko, hleze bekushiwa amadoda. Nampa abesifazane befa bekhala, omunye ukhala ngokuthi useyazenyanya manje, ngoba njalo megumula ufikelwa isithombe sikayise emkhulisa, emshushuzela, emgona noma ekhala, kanti umkhulisela ukulala naye mesemdala. Manje kunzima ukususa isithombe somuntu oseke walala naye, wathatha intambo emqaleni wayibopha, wayiqaqa, wayiyeka. Zaphila kabuhlungu iy'ngane zobaba ezweni. Kwenzakalani? Uthi usaba nokuya emaphoyiseni ngoba azophenya kuze kuphela unyaka, lutho ubufakazi. Manje uthatha isibhamu usikhombe ekhanda likayise, uthi usengamane ngalingena izulu uma kuwukuthi uzophila kabuhlungu emhlabeni. Ngifake nejele vela ngisakhona ukungena emathandweni ebusuku, ubuthongo bufika namaphupha amabi, ubaba ngimuzwa ngisho emakhaleni, iphunga lakhe lingivala umoya, phinde uvale futhi. Elungincede mama, ningibophele ubaba, siyengifana nomuntu oganilela ekhaya. Cela.